Bafowethu ngiyanibingelela nonke ekseni nje kuMkhanya Kude TV channel lethu la ifinyelela khona nonke guys, ngiyanibingelela phinde ngintshele guys ngiyanithanda. Nina inini nenze lo thuthuko lo ubrand new kanti uthuko. So manje ngeke ngize ngikwazi ngiyeke leli thuko lokuthi ngithathe isikhathi sami nje ngithi ngiyanibonga ngiyanithanda futhi. Ngaphandle kwenu asilutho. So guys, menibona ama advertisement athize lapho yabo nje yonke nje into emakethwayo enibonayo lapho ningaskip guys yabo. Do the right thing. Wazi ukuthi besane nje ungene ubuka ama adverts onke nje alokho uza avezwayo. Ungaskip, ngene ubuka usikwenzakalani phakathi, subscribe uring ibell ngoba phela guys fanele sibe right phela bafethu, fanele siphile phela. Ngaphandle kwenu ngeke siziphile yabo, ngothando lwenu nje lilodwa nokwenza into right lapho kukodwa nje umuntu uyaphila. So wonke umuntu ofinyelela kuye channel le ngiyanicela bafethu guys yabo, asilutho ngaphandle kwenu, santhanda siMkhanya Kude TV. Nami as an individual nje mina ngokwami yabo ngibongele nje kini nonke, yinina inenze lo ntuthuko lo okhona njengamanje. So into ezothanda ukuthi siphinde sikhulume ngayo ke futhi namhlanje impilo, okanye angeke ngithi impilo ngokuhlukahlukana kwegumo. Angeke ngithi nje umuntu osebenzayo one puzzle number osebenzela uhulumeni, engabe uyiphoyisa, uthisha, noma ke ngiqale nje ku grade 12, kumfundo wa grade 12. Yazi i-channel ilahleka la kuma camping, lezo zokucamp yabo. Kodwa ke futhi khona uyiphethe unjalo ke, so kufanele uphile ngaphansi komthetho othize ukuthi cha mina ngiphila kanje, into engiyizelela ngizokwenzana. Hayi lento ukuthi manje sizogcina nje sithese ngisho izinto engathethwa phela abangani bahlukene yabo. Okay, siye kumuntu osebenzayo. Kudabantu ke yabo engacishe ngithi ngibabonile empilweni, babukeli boMkhanya Kude bafowethu. Abasebenzayo, abasebenzela uhulumeni, ngabe uyiphoyisa, ngabe uthisha, ngabe umeli, izinto engifike ngayifunda khona bakhona namhlanje yabo. Ngiyaxolisa ukusho lezi zindawo lezo, kodwa ke bakhona nje othothi uzohlangana nabo, uthothi umuntu uyasebenza, usebenzela uhulumeni. Ngeke ngize ngisho ukuthi obani yabo, ngeke ngize ngisho ukuthi basebenzela kephi, kodwa uthothi uyambona indlela aphila ngayo ukuthi cha lo muntu ukuthi yabo uright. Akiwonke umuntu ongcolile oyiphara osemgwaqeni ozothi cha uyiphara ke lo uyabhema ama drugs. Khona nabanye uzokwazi ba identify ukuthi cha lo uyabhema ama drugs, uclean, uyasebenza yabo. Kodwa ekugcineni nje wesebenza usebenzela wona, uyazi inspire maintain kanjani ukuze aphiye ngendlela eright kubantu. Kodwa ekugcineni ziyabuye yabo, useziko uyafa ucolile ekwenetini yabo, ngoba phela imali ayihlezi khona. Ngisho ukuthi uqemile uhola 14,000 ngenyanga to 18,000, kodwa gcina ubhema ama drugs especially I have njengo rock, cocaine, unga yabo, ugaxele, izophela imali uholile phana nenyanga usuyayiboleka kumashonisa ngokuhlukahlukana kwabo. Iyothi phela inyanga ucover lezi kwenetu lezi, mhlawumbe fake khona nemali ezoyekhaya encane, nawe uyabhema futhi la yabo. Sekuphelile ke ngawe ke lapho, njengoba sekuphelile ngawe ukusho ukuthi kuyacaca ukuthi futhi kahlahle nje usuphile la nje khona vele ukuseve idakamizwa yabo. Udekela itafula lo muntu ofanayo nesitha sakho, ngoba phela uyafana nesitha sakho umuntu umnikeza lento, kodwa ke futhi ngeke uzuthi uyafana nesitha sakho ngoba ekugcineni urun ibusiness, akakubizanga futhi ngenkani. Kodwa ke khathi uyikhipha nje imali uyinikeza umunye umuntu, yena uyasucceed, wena uyafail empilweni yabo. So manje kulaba ke abasebenzayo bazokufihlela ukuthi bayibhema idakamizwa ngendlela aphika ngayo, njengoba bengishilo ba clean yabo. Kodwa siyahlangana nabo la abanye ke njengamaphoyisa, kunamaphoyisa engiwaziyo nje athize ngokuhlukahlukana kweendawo zawo yabo.
noma bekuthiwa liyafuna ukuthenga ngelize likwazi ukungena la kudayiswa khona ngoba manje abantu abadayisa abavusene besuke bebaleke bese qhamuka neyuniform. So into eyenza ukuthi ngithi ngiyayazi ke lento engikhuluma ngayo bese ke sithunywe nathi yabo athize nje ongitholela ukuthi mfethu nokuthi yabo manje uyazi na ukuthi mengangena la ngaphakathi kusanokwenza bese bebaleke bethi ngizobabopha uma wahamba wabwenza kunes 50 rand yabo na ubheme nje usinawana kodwa futhi manje kugcineni uthi muthi yambona lo muntu yabona ngisho ngendlela ayiyona nje uthi hayi impilo ayimhambeli kahle uphilela yona nje lento and me off siyambona futhi la eqhamela ngazi ingozi zakhe eziphashile lezo ngoba phela nje njengoba ngisho nje yabo uphilela yona ayikho into esile nje oyenzayo ababe qhamuka emebe off ke bazobhema ama rock nabo unga abameli yabo baqasha kakhulu abameli ngoba ngisho bekuthuma kufanele usuke uhambe uyithenga lento ayifunayo ngabe ufuna mhlambe amaqhuza u4 i-rock cocaine mhlambe nama capsules iwunga yabo and zabiza lezi zinto lezi yabo kodwa uyakwazi uyi-afforda yena ngobani une payslip uyasebenza unemali unomehluko wena osemgwaqeni naye njengoba ihlazi lahle khona uyarenta imali yakhe nje kodwa nje gcineni akenzi lutho ngayisile uphilela yona nje lo mpilo leyo yabo yokurounda nje ndawonye kahle musuku ukuphila nje ngaphansi kwempilo yedakamizwa usuku uphila ngaphansi yabo khona imigomo nembande ohlangabezana nayo kule yampilo yabo uyasayina ngempilo yakho uthi hayi okay go right ke njengoba ngena nje kulomkhakha okubhema idakamizwa sengiphilela ke uyothandaza zona yabo ngiyoseva zona yabo akusiyi impilo leyo yabo so nje ingakho ngize ngisho ngithi mina kukhona uthothene wena uzoyitshela ukuthi hayi iphara mina ngiyakwazi ukubona umuntu obhema idakamizwa iphara nje ngiluka nje liseza le kude ukuthi hayi iphara ke leli yabo cha khona namanye aclean acashe ngemsebenzi ethize acashe ngezikhungu ezithize idakamizwa futhi la eSouth Africa ziyabhenywa yabo ziningi zisabalele ngisho emakhaya yabo ngisho nenye insizwa nje ethize nje ekuthiwa usakhile akamhloko nje ayifika yathiwa kabi mithe ayibona le ndawo le iyona ke indawo isemakhaya i-right kodwa ayikhona lezi zinto yabo zikhona yonke indawo so ungayitsheli ukuthi yene lento engikhuluma ngayo la ayiyenzi sense mhlambe nomane yabo vele kahle it's all about drugs kodwa ke lawo ma drugs engikhuluma ngawo awekho kude nawe aseduzane nawe asengakufikela nawe yabo uyithola usuwasebenzisa nawe ngenxa yani ngenxa ukuthi kune habit ephedayo from ama friends yabo ne influence abaku-influence bekufake kuyona lento le abanye bangena ngokuthi bafuna ukutesta abanye bangena ngokuthi bona bafuna ukulokhunja satisfy umuntu wesifazane baningi nje abantu ngokungena ngokuhlukahlukana bazo abanye bangenisa inkinga njengoba ngeke ngasho yabo abanye uthothi baseyigungweni eziright yabo into engikhuluma ngayo yabo ngisho emasaluni yabo bacwilile ezintweni yabo so manje ngeke uzusho nale genge yamandi yakhe mhlawumbe khona nje ithandana engizaziyo nje intombi nendoda bahlezi bebonakala la ekuthenga khona lezi zinto baphilela zona futhi yabo so ungasho ukuthi yene ayi iphara nje nanti lo muntu obhema idakamizwa ke lo ngoba ngiyambona ungcolile ula emgwaqeni ucela ukuphathisa abantu nomphetha amathini noma cha anginjalo guys ngiphinde ngithathe isikhathi nethuba lokuthi ngiphinde ngibonge kinonke nifinyelela khona lo channel yethu umkhanya kude TV wethu ngiyabonga kakhulu South Africa guys keep on subscribing niring ibell lapho ngaphandle kwenu bafetha silutho ngiyanithanda thanda yonke South Africa nibe right.